Whoever's the minister of police uthi ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akafiki. Yabonga. Kodwa ngaleso sikhathi sinomasipala sinani? Baqasha abangani baba ngithi. Beshiyeni nanivotile ngithi. Bafuna neyovota kusasa ngithi. Kodwa futhi abayiqashi. Ngisacela ukwenza kanjena-ke. Ngisacela ukubonga umasipala babubhengu wasemthonjaneni owenze kanjena niyezwa. Ngisacela lushayele ihlombe. Ngoba umcimbi wami lo ngizokusho ngamabomu. Iyaphi indlovu? Iyaphi indlovu? Iyaphi indlovu? Viva IFP, viva! Viva IFP, viva! Onenkinga nalokho aphumela obala sithi manje viva IFP, viva! Ngisho emcimbini wami lokho ngithi viva IFP, viva! Benitende le-IFP, isound ye-IFP, iscreen ese-IFP, uSgwebo Sentambo we-IFP ngekani, yezwa. Sasa siyovotela inkatha eyenze lo mcimbi. Bafowethu ngisacela ukwenza kanje, ngisacela nivotele uSgwebo kuma-SATMA. Kuma-SATMA ngicela nivotele uSgwebo. Hey, noma ngabe izindlu zodaka. Ogibeli phasi. Ogibeli phasi. Oba izwe likaKhuma. Whoever's the minister of police uthi ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akafiki yena.